Ngisolibonga elakho Ngisolibonga Ngisolibonga awodwa bazalwane Ngisolibonga elakho uJesu ngena nathi ungena nathi Smakade ungena nathi akawuqishwe bakhona yini bazalwane abathi sizolibongela igama Nkosi bazalwane sizosho njalo nje sizolibonga nje sizolibonga ilokho nje sikuzele namhlanje ngifuna ukuthi bazalwane suhlabelele lo mculo uhlabelele okusuka deep down in your heart uthi Nkosi sizolibonga ngoba abakhona amakhosi omhlaba namamkhosi ezizwe but asikayiboni inkosi efana naye le eke yanqoba ukufa lokho wavuka emathuneni bazalwane owandlula endaweni engcole kwabanye ngifuna ukuthi kahlabelele bazalwane susho lomhlabeleli sithi ungena nathi uThixo ngoba ngibona uNkulunkulu babundlanzi namhlanje khona uNkulunkulu into azoyenza sekaningi sifika uNkulunkulu sikhala sekaningi sifika uNkulunkulu imthandazo yethu ngathi ayiphenduleki but ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi izulu lihambele ngibona isandla sikaNkulunkulu sihamba phakathi kwethu ngibona umusa kaNkulunkulu uvunguza phakathi kwale ndawo lalela bamba lithi iBhayibheli bebabili bebathathu kodwa mabehlangene nami mina no I make sure ukuthi mabehlangene ngegama lami mina nguNkulunkulu ngikhona phakathi kwabo that's why ngithi namhlanje ngifuna ukuyibiza le service ngithi iservice ye favor ngoba uNkulunkulu kune favor especially ayilethe namhlanje emhlathuzo kukhona ifavor kaNkulunkulu ezokwehla that's why ngithembela ngibona isandla sikaNkulunkulu siyazulazula ngibona isandla sikaNkulunkulu sihamba phakathi kwethu kukhona ifavor ezokwehla Ngizo olibonga awodwa Jesu Ngizo olibonga Ngizo olibonga elakho igama Ngisolibonga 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 elakho Ngisolibonga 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 elakho uJesu ngena nathi ungena nathi ngena nathi akawuqishwe secela futhi bazalwane siphinde sishayele uNkulunkulu ihlombe likhona I feel it bazalwane in my spirit ukuthi uNkulunkulu khona into azoyenza namhlanje
ngiyawezwa amandla kaNkuluNkulu and ngiyaluza ugcobo likaNkuluNkulu. Ngibona uNkulunkulu kunabantu abahambele namhlanje. Ngibona uNkulunkulu kunabantu abalethela izinto zabo namhlanje. Before singakangeni ke ezwini bazalwane sisame khona ngenyawo kanje. Ngithanda ukuthi ngithathele lithuba ngokukhethekile ngibingelele umpostoli engekho phakathi kwethu ubaba wala ekhaya. Ngiyacela nje ukuthi ngokumhlonipha simuphe ihlombe elikhulu bazalwane. To honor him, let us clap hands for him, brethren. Ngiphinde futhi ngokukhethekile bazalwane ngibingelele omama obaba. Especially lots of greets our mothers and fathers, Yintombi nolusha egameni likaJesu. sisters, brothers, and the youth. Ngokukhethekile ngibingelele zonke ingceku kaNkuluNkulu nencikazi ezikhona phakathi kwethu. Greetings to the servants of God in our midst. Ngiphinde ke bazalwane ngokukhethekile ngixolisele umhlobo wami umfundisi uKiwa I'd like to apologize on Pastor Giwa's behalf ngokuthi engabikho namhlanje phakathi kwethu for bazalwane. being absent in our midst, brethren. Kodwa kusahambe ngakho umsebenzi kaNkuluNkulu. He's still doing the work of God. So mina ke ukuthi ngizohlanganyela kanye nani namhlanje la eMhlathuze. Me being present with Mhlatuzi today, Ngikubona kuyisibusiso kakhulu bazalwane. I see it as a huge blessing, brethren. So ngiyathemba ukuthi kulesi sikhathi esincane sinaso esisalele sizosebenzisana. I'd like to believe with the short time we still have, we'll work together. Ngicela ukuthi ngalokho ke bazalwane siphinde simshayele uNkulunkulu ihlombe elikhulu. With that, may we give God a round of applause. Mighty Jesus. Angazi ke noma mhlambe bazalwane bakhona yini abaqala ukufika la ekhaya mhlambe abamangalayo ukuthi kaze umfundisi ubani lo mephambi I don't kwabo. know if you have visitors in our midst wondering which pastor is standing before me today. Bakhona abasivakashele namhlanje. Do we have any visitors today? Ome phambi kwenu ke umfundisi uMncwango okhona khona la eGlue Mountain. Standing before you, Umntwana kaNkuluNkulu osindisiwe. standing before you is Pastor And Mngongo. ngiyahamba nje ngokungasabi ukuthi ngisindisiwe bazalwane. I walk without Ngenxa fear yokuthi ngenzela umusa. that I am saved. Mighty Jesus. So ngihamba ngesibindi ke mama uMngomezulu. Isibindi engihamba ngaso ukuthi ngiyamazi uNkulunkulu. I walk with bravery because I know my And God. uNkulunkulu ngimbonile engithwala. I've seen him keep me. Because before ngithatha uNkulunkulu noma ngisindiswe ngaba neagreement noNkulunkulu. Before I was saved, I had an agreement with God. Ngathi Nkosi angikwazi ukukukhonza I said, God, I cannot serve you and angikwazi ukubizwa ngomntwana wakho and be called your child and worship you. bese wena uNkulunkulu ungabonakali kimi. Then you do not reveal yourself through me. Before ngithi uNkulunkulu ohamba nomuntu uqala ubonakale kimi. Before I say you are a God who walks with people, first walk Ukuze with ngibe me, namandla okuhamba kule ndlela. that we can have people on this journey. So the reason why ngisho kanje bazalwane ukuthi namanje ngisamile I'm still standing before ngisamkhonza you. uNkulunkulu I still ngoba serve ngeke God ngambone empilweni yami because I've seen him in my and life ngisengambona futhi namanje empilweni and I will yami. still see him in my So life. uthi obhala kahle is not by power Akusekhona by ngamandla might but by the Holy Ghost bazalwane. kodwa kungenxa kaMoya Ngenxa ukuthi Ngcwele. senzela umusa. Bazalwane ke singakangeni ezweni ngifisa ukuthi babundlanzi Tom Postoli maye ngitshela evikini ukuthi uzongithumela la eMhlathuze. When Apostle told me that he'll be sending me to Ngoba Mhlatuze, nento eyodwa ehlezi enhlizweni yami one thing sat in my heart. ukuthi Nkosi awukuwenza umusa. God, show us your mercy. Yenza umusa nje kwababili kwabathathu ubenzele umusa Mercy. ukuze wena uNkulunkulu ubonakale. Favor and mercy upon 2 or 3 Bazalwane people. imessage enginayo ukuthi salungiselela ukuthi siye Good Friday. The message I have is in preparation of Good Ngibona Friday. uNkulunkulu kulo 2025 I see God. babondlanzi. I see God in Sike 2025. saba nawo ama Passover. We have had many But kodwa Passovers, ngibona in the body of Christ sekulahleke isource noma imeaning we yephasika. have lost the meaning in the So body of usethi Christ of uNkulunkulu Passover. kimi angihambe ngiyotshela ibandla. God said I must go tell the Ukuthi church kuleli phasika kulonyaka kukhona abanye azobenzela umusa that on this and Passover this kukhona year, abanye azoba God shall show them mercy and Lithi favor. iBhayibheli ngokufa kwenkosi uZiya ngambona uNkulunkulu. So into ehlezi enhlizweni yami ukuthi noma ubani okhona phakathi What's kwethu in my makabone heart? umusa kaNkulunkulu. Makabone uNkulunkulu emsebenzisa futhi ehamba naye. May they see God work with them and walk with them. Bazalwane ngiyafisa ukuthi siphuthume siyobheka izwi lethu sizolifunda namhlanje. Brethren, let's go to the word. We may be seated. Sizohamba siyofunda incwadi ka2 Samuel chapter 9 ungifundela uverse 1 kuphela.
Ncwadi yesibili kaSamuel chapter 9 ungifundela uverse 1 kuphela. Jesus. uSamuel wesibili chapter number 9 verse 1 ufundeka kanje. uDavide wathi, usekhona yini osele endlini kaSawule ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Incwadi Samuel wesibili chapter number 9 verse 1. uDavide wathi, usekhona yini osele endlini kaSawule ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Nkosi, izwi lakho leli baba liphilile elingamandla, lifana nenkemba esikanhlangothi zombili. Izwi lakho ke leli Nkosi, khuluma ngalo nangalesi sikhathi samanje. Baba, makubonakale wena uNkulunkulu sinciphe thina. Wena uNkulunkulu ohamba nomuntu and wena uNkulunkulu ohlenga umuntu. Sike sakubona baba uthwele abantwana bakwaIsrayeli insuku engama45. Awukhange Nkosi wagugelwa isicathulo, awukhange wagugelwa impahla. Usewuye lo uNkulunkulu owayihamba noMose ehlane, owathi kuMose makaphakamisa induku yethusi ukuba ubonakale wena uNkulunkulu. Baba, sithemba izwi lakho Nkosi, ngokuba izwi lakho aluwenza umsebenzi bese lingawufezi. Ethobhala kahle Nkosi, alikho nelodwa elake laphuma emlonyeni wakho elibolileyo nelawela phansi. Baba, sikwethembile ke uNkulunkulu ukuthi wena uNkulunkulu ovelayo, uNkulunkulu obonakala ngazo zonke izikhathi. Baba, bonakala nangalesi sikhathi samanje ukuze Nkosi kudunyiswe igama lakho, babazi ubukhulu bakho. Impela wena uNkulunkulu uNkulunkulu ohlala enkazimulweni naye enkazimulweni. uNkulunkulu ohlala endumisweni yabantwana bakhe. Sithemba wena ke uNkulunkulu nangalesi sikhathi samanje. In Jesus' mighty name, amen and amen. Bazalwane, ngithe mangibheka indaba yefavor. Brethren, when I was looking upon favor, Mangifunda ngefavor, into engiyitholile kuthiwa ifavor babunlanzi is the ability. So into ability kushuthi, in other words, ifavor kuwenza. favor is a word that says to do. So ukwenza ke bazalwane, uNkulunkulu asimkhonzi ngoba mhlambe sizothi simbonile empilweni zethu enza u1 2 and 3. We don't worship God saying we've seen 1, 2, uNkulunkulu 3 happen. simkhonza ngepurpose yokuthi ngoba ukhona futhi siyamazi. We worship Him because Noma He's there, ngakuthiwa we know. asikange simbone, Even if we kodwa haven't seen with ukhona our bakhe eyes, siyazi ukuthi khona but into we do know ezokwenzeka. that He is present. So the reason why ngithi kukhona ifavor ezowehla namhlanje, The reason why I say ngoba favor will ngiyamazi happen, uNkulunkulu ehamba nomuntu. Because I know God is one Ngiyamazi to walk with uNkulunkulu man. ethwele umuntu. I know when He keeps uNkulunkulu man. bazalwane ukawathola abantwana bakwaIsrayeli. God kept the children of Bebhekene Israel nesizwe sakaMidiyani. when they were faced Bathi against the nation uNkulunkulu of wakwazi Midian. ukunqobela uIsrayeli. So ngithe maqala lenkonzo ngathi mina ngibona ifavor kaNkulunkulu yehla phakathi kwale ndawo. When the service started, I said, I see God's favor fall upon the church. Mayehla isuke ingehlelanga ize. But kukhona into esuke izokwenzeka noma kukhona izinto zabantu ezisuke zizobuyiselwa. Ngoba bazalwane asikuvumeni lo ukuthi sithema sihambe endleleni yokukholwa. When we walk in the word of salvation, Kwanezinto ezishayayo endleleni. there are things that strike you along the way, Kwanezinto ezisiphazamisayo endleleni. that disturb us along the Kodwa way. namhlanje ngibuka uNkulunkulu ezele ngokwakhe. Today I see God Ngibuka come. isandla sikaNkulunkulu sihamba hamba. I see His hand hovering. Sisebantwini ngokwaso. Bazalwane, Brethren, uthi ohlabelela kahle uzungangendluli Jesu. Lord, do not pass me Lapho babizwa bakho. among those who you Awungizwe have na. called. Ngiyafisa ukuthi namhlanje I'd like that ukuthi today, lona yiloyo akade enhlizweni yakhe. may each Lapho person in their heart babiza say, Nkosi abanye awungizwe nami. You've heard La others, please esifunda hear khona me too. kuthiwa
Kukhona yini ebengamenzela umusa endlini kaJonathan? Is there anyone that I can show kindness in the house of So Jonathan? bengifisa abazalwane ukuthi namhlanje mhlathuze. Today, friends, Ngizomemezela umusa I'm kaJehova. here to declare the death Ngizomemezela of Jesus. umusa kaJehova. The death- Uthi ahlabelela mayiqale kimi. Imvuselelo Nkosi. Ngiyafisa nje bazalwane ukuthi ilona loyo mayiqale kuye imvuselelo. May each individual Ilona have a loyo mawuqale revival kuye within them. umusa. Ngoba umusa kaNkulunkulu bazalwane mawufika When the favor of kukhona God imeko arrives, ozoyishintsha. Kukhona isimo ozoshintsha. there's a situation that Ufuna shall ukuthi ubambe change. nansi indaba. Phuthuma sisiwami. Hamba ngifundela incwadi yesambulo. Funda incwadi yesambulo chapter 3 uverse 20 wakhona. Ngifuna ukuthi uhambe nami bazalwane. Sizongena maduze nje sizongena bazalwane. Ngifuna ukuthi ungibambele isambulo chapter 3 verse 20. Isambulo chapter 3 verse 20. Jesus. Incwadi isambulo chapter 3 verse 20. Ivundeka kanje. Bheka ngimi ngasemnyango nginqonqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango ngiya kungena kuye ngidle naye naye adle nami. Thank you Lord. Lithi izwi bazalwane bheka ngimi emnyango ngiyanqonqoza. The word says, I stand at the door and I knock. Mangqonqoza As I knock, ngizela umuntu kuba ngizodla naye. I come to dine with the Bese naye person umuntu adla and kimi. he to dine with me. But namhlanje ngalesikhathi samanje bazalwane. At this time, brethren, ngibona uNkulunkulu uyangqonqoza I enhliziyweni see zethu. God knocking our Ngibona hearts. uNkulunkulu uyangqonqoza emsebenzini. He's knocking at our workplace. Ngibona uNkulunkulu uyangqonqoza emndenini yethu. He's knocking in our Ukuba families. zosenzela umusa. He's knocking Ukuba and showing us sizodla favor noNkulunkulu. to eat with Bangaki us. namhlanje abazothi Nkosi How many are saying, masidle God, nawe. may we dine with Nkosi you? masidle nawe. May we dine with you, Ilokho Lord. sizongimemezela namhlanje That's what we have to mhlathuze. declare today. Ukuthi Nkosi masidle nawe. Lord, may we dine with you. Ngene enhlizweni zethu. Ngoba bazalwane kuyenzeka ukuthi sisayihamba le ndlela It might be that as we walk on this journey, abanye bethu bamvalelile uNkulunkulu. But others have closed their hearts to Abanye God. bamvalelile uNkulunkulu. They have closed their hearts But to ngifuna God. ukuthi namhlanje uyibheke inhliziyo yakho. But today I want you to Ubheke examine esihambeni your kwakho. heart. Ukuthi uthe uma usahamba noNkulunkulu. That as you're walking with Ukuphi la God, uke washayeka khona? where did you, Ukuphi la uke wasilelela Where did khona you ngemuva? delay or stumble? Umoya ongcwele wangabe sabonakala and then kuwena. Holy Spirit was no Ngoba longer bazalwane, revealed? sifanele ukuthi sigcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele. We need to be ngazo filled with the zonke power of the izikhathi. Holy Spirit. Lalela. Ibandla into eliyenzile bazalwane. What the church has lenze- done, brethren, Ave ibhlungu lento bazalwane yokuthi uma sime ngaphambili singamadoda it kaNkulunkulu. is very painful as men of God who stand on the altar. Ibandla ezinye zezinto ezenza ukuthi ibusiso zakho zigcina zingafiki One of the kwesinye things isikhathi. the church does that delays their breakthroughs, Ibandla lanamhlanje alifuni uNkulunkulu. they do not want God. Ibandla lanamhlanje lifuna The izimangaliso. church of today seeks for miracles only. Ibandla lanamhlanje lifuna ukuthi kuze kubonakale ukuthi ngempela yizwi leli bafuna abafundisi abawisanayo. They want pastors who will Mawukuthi make you umjaji fall. akakuwisi noma mawukuthi umncwanga uya bona ukuthi hayi ikho lento kamncwanga. If you cannot do that, then your preaching is useless. Abafundisi abazobenza ukuthi babe nalento yokuthi ayi mayike ngibeka isandla mangiwayi ikhona The impela church lento wants yakho. certain Ikhona lento happenings to yakho. happen in the church. Thina sifuna ukuthi sibone imangaliso We want to see asafuna ukubona miracles. uNkulunkulu. We don't want to see God So yet. my prayer namhlanje ukuthi noma ubani okhona kule ndawo Umkhuleko wami uthi uNkulunkulu. whoever is present today, Makabone uNkulunkulu. Let them Into see God. Lithi iBhayibheli uma ulalela nokulalela izwi lami na Jehova. To uthi listen and to hear the word of ngiyakubusisa God, nokukubusisa. I shall Ngoba bless you. into esiyifunayo these days bazalwane. For what we seek sifuna- during these days Into esiyifunayo these days sifuna uNkulunkulu. Is God. Bazalwane siphelile isikhathi Time is sokuthi over, sikholwe kodwa uNkulunkulu singahambi. To believe but not Ngoba walk with mawufunda God. iBhayibheli lithi iBhayibheli bheka lesi sizwe singidumisa ngeindebe zomlomo kuphela The kodwa Bib- inhliziyo zazo zikude nami. The Bible says, look at this nation who are serving with their lips, but their hearts are far away Bazalwane from into me. esifuna sizofuna uNkulunkulu. What we are seeking These is days God. Sizophakamisa igama likaNkulunkulu. Today we're gonna lift up the name of Alikho God. elinye igama esizoliphakamisa. There's no other name we're gonna lift up. Sizophakamisa uNkulunkulu Only kuphela. God's name. Oh, hallelujah. Phakanyisiwe ezulwini nangaphansi komhlaba. Bazalwane, iyodwa nje into esiyizele.
ukuzophakamisa igama We've come for likaNkulunkulu. one thing, and that's to lift up the name of God. Sizophakamisa igama Lifting likaNkulunkulu. up the name of God. Sizophakamisa Lifting igama up the likaNkulunkulu. name of God. Isikhathi bazalwane The time for the sebandla eligosiphayo, isikhathi sebandla For the church who elingathandazi gossips, sesiphelile. it's over. Kodwa ngithi namhlanje devil you are a liar. Sathalo ngumqambi Devil, you are a manga. liar. Sathalo ngumqambi Lo manga. nyaka bazalwane sithe unyaka mawuqala. This year when it sathi unyaka started, wokuthatha over. the year of taking So over. ukuze sithathe over, As we kumele take sibe over, noNkulunkulu. Kumele uNkulunkulu esihamba naye abonakale. May the God we walk with be revealed and manifest. Bazalwane, Brethren, iyodwa into esiyikhonzayo. there's only one thing we see Iyodwa futhi nento esiyikholelwayo. and believe in, Ukuthi lo nkulunkulu that this God owakwazi who was able ukuthi akuthwale, to keep you nowakwazi ukuthi angithwale. and keep me, Ngabe usahamba naye yini endleleni yakho yokukhona? would you still be able to walk with him on this Ngabe way? usahamba naye yini Are you endleleni? still walking with him? uNkulunkulu bazalwane uyafuna. God is sought after, brethren. uNkulunkulu uyafuna bazalwane. God is sought I after, pray brethren. ukuthi namhlanje sengathi uNkulunkulu I pray that today ubengake God kwenzela umusa may emndenini show you wakho. mercy in your family. Ukuthi lezi ingane ezihlushwa izidakamizwa, The children lezi who are ingane ezihlushwa drowning in uphuzo drugs oludakayo, lezi ingane ey'lala and emzini alcohol. yabantu, but namhlanje bengathi bangakufika wena zimbone uNkulunkulu. That when you arrive, may they see God in Awuthi you. mawufika namhlanje endlini kakushintshe isimo. May the situation Kakushintshe change when you get home yokukhuluma today. endlini. Ngoba namhlanje sihlushwa mfundisi wami yi-youth esiswele ngisho i-respect We are troubled by the kubazali bayo. youth with the lack of respect. I-youth namhlanje simelana nabazali bayo. The youth of today stands I-youth against the namhlanje church. siphendula abazali bayo. Disrespects brethren. Bazalwane, Brethren, ukhona uNkulunkulu. there is God. Bazalwane, ukhona uNkulunkulu. Brethren, there is God. And bazalwane uNkulunkulu uyabuya. Brethren, God is coming Kumele back. ukuthi sikumemezele lokho We need to emzimbeni kaThixo. declare this. uNkulunkulu bazalwane ukhona and uNkulunkulu uyabuya. God is alive and He is coming back. Lento yokukholwa bazalwane akusiyo umdlalo, asikho emdlalweni la. Believing is Asidlali not a ngokukholwa. joke. We are not joking as we come to church. Asidlali ngokukholwa bazalwane. We don't joke with our belief. So ngiyathandaza nje ukuthi bazalwane I pray, brethren, ilona loyo khona phakathi kwethu. that each individual in our midst Makabone umusa kaNkulunkulu. may see the favor of God. Lithi iBhayibheli mawulifunda, The Bible says, as you read, kwakunomama there was a woman owayinomopho iminyaka Who had a- engamashumi amabili. who had the issue of Nambili. blood. Lo mama ubesenesifo somopho for 12 years. She had a issue of blood for 12 years. Lo mama mayinesifo somopho for 12 years bazalwane. With her situation, brethren, Thiwa ngelinye ilanga ezwe lo mama one day she heard ukuthi kuzondlula uJesu. that Jesus is going to pass by. Kodwa manje uJesu mayizondlula But bazalwane. as Jesus was going to pass, brethren, Lo mama unenkinga eyodwa. she has one issue, Ukuthi uyasaba ukusukuma that she is fearful of ngenxa standing up yesifo esimphetheyo. because of her situation. Into ayenza lo mama What she did, wabona lo mama engena phakathi kwaso. she went in between the crowd. Mayingena phakathi kwesixuku As bazalwane. she entered in between the crowd, Lo mama mayingena phakathi kwaso isixuku. as she entered in between the crowd, Ashone phansi lo mama she went down, eshikisha phansi. crawled, Ethi noma uNkulunkulu ungasamtshelanga udaba lami. said, even if I don't tell God my Noma situation, uNkulunkulu ngingasamchazelanga izinto eziningi. even if I didn't explain a lot, But kodwa into esengiyifuna kuyena. but one thing that I want from Sengifuna him, ifavor manje. ngifuna umusa Ngoba wakhe. lesi sifo singiphethe la. For this disease that I have, Nikhona yini? Nikhona yini bazalwane? are you present, brethren? Ngithe sizongena I said, we're about to bazalwane. enter now. Ngithe bazalwane. Brethren, Lo mama mayingena phakathi when she kwesixuku, entered into the mama crowd, mfundisi, kukhona into ayenzayo lo mama. there's something that she did. Uyaqala uyayishukusha ushona phansi. She crawled on her Uthi knees, lo mdala ngineyinsuku manje noma ngingasambambanga. said, even if I don't hold the noma Ancient of Days ngingasakhulumanga naye, or spoke to him, kodwa into engizoyenza what I will mfundisi do, wami, ngizobamba umphetho wengubo I'll yakhe. touch the hem of his garment. Ngizobamba umphetho wengubo I'll yakhe. touch the hem of his garment. Lalela-ke nansi secret la ikhona. Now in Lithi Fihlakalo, iBhayibheli lo mama the Bible says this woman, wayesehambe iy'nyanga nabantu. she went to Kwa consult. lo mama waphelelwa imfuyo yakhe. She lost all her Lo livestock, mama waphelelwa imali. her money, Waphelelwa ingcebo yonke ayenayo ngaleso and sikhathi. every wealth that she had, Ngenxa yokuthi wayezama ukulungisa isifo because she was sakhe trying to fix her esimphethe. situation. Wathi namhlanje ake ngimemezele But to ukuthi hear, I'm going to declare to ukhona someone umusa kaNkulunkulu. that there is the death of God. Ukhona umusa kaNkulunkulu okwazi There's a ukushintsha favor of God into who can bekuthiwa change. ngeke isashintsha. Ukhona umusa kaJehova There's a favor of the okwazi Lord ukushintsha udaba lomuntu that can obekuthiwa change your ngeke lisashintsha. situation.
ngibona uNkulunkulu namhlanje I see God today, Mhlathuze, uzoshintsha isimo to sakho. change your situation. Ngibona uNkulunkulu namhlanje I uhambele wena. see God coming Lithi for you. iBhayibheli The lo mama waqala Bible abazalwane. says the woman started. Uthini mayiqala lo mama waqala wawubamba umphetho She wengubo. touched the hem of his garment. Lithi iBhayibheli immediately mayewubamba umkhuba As she touched the hem of his garment, the Bible says, lithi immediately mama umfundisi mayewubamba umphetho. Lady Pastor, as she touched the hem of the garment of Jesus, Selithi iBhayibheli the Bible says, sometime mayewubamba as he touched the hem of the garment, wanqamuka umphetho. her disease ceased Uthi at lo the mama time. mawunqamuka umphetho umapho wakhe. When the blood ceased to flow, Sengathi kukhona into esukayo kuye lo mama. she felt like something was Enxa departing ukuthi from ubambe her ingubo kaJesu. because touching off the hem of the garment. uJesu usethi mayisahamba phakathi kwabafundi babo uthi hayi As Jesus walking among his disciples says, bafundi hey, bami my disciples, bafundi bami my disciples, manini wo wait a minute. kwenzakalani What is happening? bathi abafundi Nkosi They say, Lord, awukwazi ukusibuza ukuthi you kwenzakalani cannot ask us what is happening. uyalazi udaba esihamba ngalo You can lapho see how we are walking among the people. sifundisa ngezwi lakho so awukwazi ukusibuza ukuthi kwenzakalani You can't ask us ekubeni what's happening. ubone ukuthi sihambe esixukwini As we are walking in and the masihambe crowd, esixukwini and as we kukhona do so, abazokuthinta there are some that Uthi are pressing uJesu, against you. ngiyakuvuma lokho yebo I agree, yes. khona ungithintile There is someone who touched me. ujwayelekile ukuthi ningithinte bafundi You've all touched me as but my kodwa lo disciples. ngithinte namhlanje But there's someone who touched me ungithinte today. nganye indlela Touch me in a That's why different ngithi way. bafundi akasime kasibuze ukuthi kwenzakalani We need to ask what is happening. kwabonakala abafundi bema The disciples stopped, kwabonakala noJesu and Jesus as well stopped. wathi bafundi He said, my disciples, ngitsheleni tell me, kwenzakalani what is happening here? thiwa baqala isixuku nabantu The crowd started, babheka uJesu looked at Jesus, bathi asazi said, Nkosi we do not know, Lord. ukusho kanjani ukuthi khona ukuthintile How can you say someone touched ngoba you? uhamba la esixukwini For we're and walking in uma the uhamba crowd. phakathi kwethu And as we do that, sizokuthinta we are going to touch you. uthi uJesu lo ngithintile namhlanje Jesus said, that one who Ungithinte touched me nganye today, indlela. touched me in a different thiwa way. phakame umama esemuva A woman arose from the back. athi Nkosi Said, uthintwe Lord, yimi I'm the one who touched you. Nkosi uthintwe yimi I'm the one who touched you, Lord. kwenzekani bafundi bami ngizwa amandla aya ngishiya kwenzekani bafundi bami ngizwa amandla ayangishiya ngitsheleni bafundi bami wenzekani ke awukodwa Jesu wenzekani ke wenzekani ke wenzekani ke ngizwa amandla ke ngizwa ayangishaya wenzekani wenzekani ke wenzekani ke wenzekani ngizwa amandla ke ngizwa amandla ke wenzekani ke wenzekani ke wenzekani ke wenzekani wenzekani ke wenzekani wenzekani ke awukodwa Jesu wenzekani ke
Kodwa bakhona yini abantu kwenzekani bakho? Kwenzekani ke? Kwenzekani ke? Kwenzekani ke? Kwenzekani? Kwenzekani ke? Kwenzekani? Kwenzekani ke? Kwenzekani? Kwenzekani ke? Kwenzekani Kwenzekani? lapha kimi? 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 Celeni kwenzekani ke? Kwenzekani Kwenzekani? lapha kimi? Kwenzekani ke? Kwenzekani Kwenzekani la? lapha kimi? Bazalwane, umusa mawusufikile awubheki When favor comes down, doesn't look around. ukuthi isimo sakho sesikuthatha isikhathi esingakanani Looks at the ukuze time of your silungiseke. situation. Kodwa umusa wakho mawuzofika But when your favor awubheki arrives, ukuthi ufika kuphi indawo. It doesn't look Noma where you're ufika standing ngasiphi isikhathi. or at what time. Selithi iBhayibheli lo mama mayembamba uJesu. The Bible says as she touched his Useyama garments, umdala kuneyinsuku. the Ancient of Days Usethi stood. kwenzakalani bafundi? Said, what is happening, disciples? Useyachaza lo mama uthi Nkosi. The woman said, Lord, Benginomapho for 12 years. I had an issue Kodwa of blood for ngiyaqala 12 years. ukuhlangana nofana nawe. But it's the first time I meet someone like you. That if I touched him, isimo sami sishintsha. My situation Kodwa changes. ngithi angimemezele namhlanje mhlathuze Today I'm gonna ukuthi declare- bangaka abake bahlangana naye isimo safana. Bangaka abake bahlangana naye How many have isimo met him safana. and their situation remained the same? Ngoba masusuhlangane naye But when you bazalwane meet siyashintsha him, isimo. your situation changes, Masuka brothers. wahlangana naye imeko iyashintsha. Your situation Namhlanje changes when you ngibona meet him. i-status sakho Today I siyashintsha. see your status Namhlanje change. ngibona i-status sakho I see your siyashintsha. status change today. Angikhathali ukuthi bebetheni ngawe. I do not care what they Kodwa say about you. usuhlangane nomdala kuneyinsuku. But when you meet the Ancient of Days, Usuhlangane nomdala kuneyinsuku. now you've met the Ancient of all Awukwazi days. ukuhlangana noNkulunkulu You mama. cannot meet God Isimo sifana. and your situation remains. You like it or not? Tandungatand. Awukwazi ukuhlangana naye. You cannot meet him Isimo singabe sashintsha. and then your situation remains. Umthandazo wami ke namhlanje My prayer today uthi says, bonke laba everyone abalwa nawe who is fighting you, noma bonke laba bathi kulonyaka ngeke uzuphumelela. everyone who says you will not succeed this year, Bazalwane ngifuna ukuthi siwushintshe ke manje I umthandazo. want us to change our Kudala plans. sithandazela izitha zethu We've been praying against ukuthi our enemies. mayingafa ibona impumelelo. Let Sesiphelile ke manje isikhathi The time is ngoba over. sokuthi sithandazela izitha ukuthi mazingafi mayibona impumelelo. Praying for Bathi things mina not to die. ngizomemezela njengomncwango. Today Ngizothi as mina Pastor izitha Ngwane to zakho declare, mazife phambi kwakho. may your enemies die before Lalela, you. why ngisho kanje? Why do I say Kwakukhona this? indoda okuthiwa uSolomon. There was a man called Solomon. uSolomon ithiwa kwakuyindoda Was a man eyayisikhathaze kakhulu. who was troubled. Le ndoda mayisesikhathazile thiwa bamkhipha amehlo They took out his eyes, bamfaka edramini put him in a drum, bezama ukuthi bemphosele entabeni. So into abayenza kuSolomon bazalana ngichaze kanje. tried to throw him off Into the cliff. abayenza kuyena bamthatha bamfaka edramini banyukela naye entabeni. They went up to the mountain with him. Mabefika entabeni When they got to the mountaintop, thiwa belithatha idrum babundlanzi they would take the drum beliginqele phansi. and then roll it down. Thiwa aye ashone phansi. He would roll down the mountain hill. Mayishona phansi thiwa idrum balifaka imkhonto nayo yonke into. They would put spears Isikhathi. inside.
Kuthiwa malifika phansi. When it reached the Kuthiwa bottom, bashaya izandla bethi hayi impela ufile. they will clap hands saying he's Akakwazi dead. ukusurvive He la. cannot survive this. Ngoba womgada umuntu Be careful of a ohamba person nomusa who kaNkulunkulu. walks with the favor of God. Womgada umuntu ohamba nomusa Be kaNkulunkulu. careful of one who walks with God. Mabefika phansi When they got to the bathola bottom, ukuthi akafile. they found that he's still alive, Kodwa umanxeba-nxeba. but he has wounds. Kuthiwa bemthatha. They took him. Mabemthatha As they take him, kuthiwa okay. Ngoba siyambona ukuthi akafi. because we can see he cannot die, Ibambeke kuphi into yakhe? where is his power? Kuthiwa mabemthatha beyomvalela etilongweni. Were they going to go throw him in jail? Mabemvalela etilongweni kuthiwa into abayenza ngayo What they did in the jail, kuthiwa bamgunde inwele. they cut off his hair Ngenxa ukuthi uDilala wayeseshilo ukuthi amandla akhe akuphi. because he had said, Kuthiwa Delilah had said where his mabemgunde power was. inwele As they cut his hair, kuthiwa aphela amandla akhe Samson. Samson's power was depleted. Kuthiwa aphela amandla kaSamson. Samson's power was Kuthiwa depleted. mayiphela amandla kaSamsoni As his power was depleted, bayambona ukuthi akasenayo into yokwenza abazalwane. they can see he does not have the ability. Ngoba kukhona uhlobo labantu There's a certain type of people olicabanga ukuthi liyaqeda ngathi. that can Kanti think they're alazi ukuthi defeating us, liyaqala. but they do not know that they are Bathi starting. angimemezela ukuthi bonke laba Everyone abakuhlelela izimpi, bonke laba who is abakuhlelela planning ingozi. attacks and Bacabanga accidents, ukuthi bayaqeda they ngawe think kanti they're abaqedi defeating ngawe you ima and ending you. beqala. They're only Ngoba starting. uNkulunkulu kunabantu azoshaya ngabe ihlabekisa. Because God is about to do uNkulunkulu something. uzoshaya ihlabekisa ngomndeni wakhe ashaya ihlabelisa nangezingane zakho. Mighty Ngoba lalela. Jesus. For listen, Kunabantu abacabanga ukuthi bayaqeda. there are people who think they are ending you. Kanti ma uNkulunkulu eqala That's when ngawe. God is starting with you. Ngoba lithi iBhayibheli lami la kuphela khona amandla omuntu. Where the power of man Qala ends amandla kaJehova. is where the power of God Kuthiwa begins. bemthathe sebemkhipha amehlo They took out sebemgundile. his eyes and cut his hair Behambe bayommisa kwi-stadium. and took him to a stadium. Kuthiwa le ndawo aye kuyo kwakuyindawo babundlanze evulekile kakhulu. It was an open Okwakugcwele place umphakathi kugcwele bonke where the abantu. whole community could come. Kuthiwa kwakuyi-judgment day yakhe bethi Suku bazoqeda lwakhe ngaye. lwabahlukele, they were going to end him on that day. Kuthiwa into ayenza kuthiwa What he wabisa did- umfana omncane. He called a young boy. Wathi ukhona yini umfana omncane la? Is there a young lad present? Kuthiwa kwaqhamuka umfana omncane wathi mfana omncane He said, young lad, uyabona ukuthi sengimdala you can see I am old. and angisaboni. I can no longer see. Kodwa ngoba ngingasaboni mina ngizosebenzisa wena. As I am blind, ube I shall amehlo use ami. you that you may be my eyes. Wena mawuba amehlo ami wena into ozoyenza mfana uzolalela lokho engikutshela yona. As you are now my eyes, you will listen to Yonke what I tell instruction you. engizokutshela yona ngoba wena uyabona uzoyenza. Every instruction, as you can see, you shall do. Kuthiwa amthatha umfana He would athi take the mfana young lad, ngibambe ngesandla. held his hand. Ambambe umfana ngesandla. The young boy held his hand. Mayembambe umfana ngesandla. As he Athi held his mfana hand, ngibhekele insika yalendlu. look for a pillar in this house Ungithathe mfana uyongibeka and place me ensikeni yendlu. at the pillar of this place. Ngoba kuthi angimemezela ukuthi kukhona manje abathathwayo abayomisa ensikweni I yendlu. want to declare that there are some who have been Kukhona taken to a pillar of the esizobamisa house, ensikeni yendlu. who will be risen Ngoba upon the pillar of the awukwazi ukuthi house. mawusufikile Because you cannot arrive noNkulunkulu bese with God and then singasashintshi. your situation doesn't change. Ngibona abantu uNkulunkulu uyabathatha I see manje. God taking Ngibona up his uNkulunkulu people, uyabadonsa manje. pulling his Uthi people. bamba insika. Hold on to the Noma pillar. ngakuthiwa isimo sinjani. No matter what your situation is like, ngizomemezela I'm here to emhlathuze. declare Uthi Mhlathuze. hey bamba insika. Hold on to the pillar. Bamba insika. Hold on to that pillar. Bamba insika. Hold on to that pillar. Kodwa bakhona lengizwa. Bamba insika. Hold on to that pillar. Bamba insika. Hold on to the pillar. Noma ngakuthiwa isimo sakho No sima matter ngathi what your bamba situation insika. is like, hold on to that pillar. Ufuna ukuzosho njalo ukuthi I'm bamba here to declare insika. that. Hold on to the pillar. Bamba mzalwane kuyeza. Bamba mzalwane. Oh bamba mzalwane. Oh bamba mzalwane. Bamba mzalwane. Oh bamba mzalwane. Oh uthi bamba mzalwane. Oh bamba mzalwane.
mzalwane uyeza asinyane awubamba mzalwane uyeza awubamba mzalwane uyeza awubamba mzalwane uyeza masinyane lalela ngizosho njalo ngizothi bamba mzalwane I'm here to khona declare, into hold on. ezoza There's something ngoba that's coming. uNkulunkulu akakwazi ukubambisa into God cannot ingekho make into you hold azoyenza something noma without ingekho Him into to give you in azokunika return. lalela ukuthi angimemezele Listen. ukuthi bamba I'm here to declare Ngathi to hold ngokuthi on. umakhelwane uthi omakhelwane bamba Touch your neighbor, say, Uthi neighbor, hold bamba on. makhelwane Hold on to the sekuyenzeka. pillar. Bamba makhelwane on, sekuyenzeka. it's- Ngifuna ukuthi ubambe, ngifuna It's ukuthi ubambe. happening. Hold on. Lithi amthathe He took him. umfana The young boy took Samson ayombeka ensikeni yendlu. and placed him Thiwa at the pillar of the phakathi house. ensikeni yendlu In the kukhona pillar, izitha zakhe. There was Phakathi his ensikeni enemies. yendlu kukhona abamphehlela amanzi amnyama. Phakathi ensikeni yendlu In that stadium, kukhona abamkhuluma kabi. there was Phakathi gossipers. ensikeni yendlu kukhona bonke abangamfuni. In the pillar of the house, there were those who hated him. Ngizothi mina bathathe Take them, bathathe take them, bafake ensikeni yendlu. put them in the pillar of the house. Bafake ensikeni yendlu. Put them in the pillar of the house. Ngiyamamezela I'm emhlaquse. doing it clear, Ngithi Mhlathuze. nansi isika. Here's the pillar. Nansi isika. Here's the pillar. Lalela. Funa ukuthi namhlanje I want today, thatha isimo sakho. take your situation. Siyosifaka ensikeni. We're going to put it on the pillar. Ungena nathi. Mighty Lord. Ungena nathi. Ngena nathi. Kodwa Jesu enanathi akawuqishi. akawuqishi umlilo Ungena nathi. ungena nathi Ungena nathi. ungena nathi Ungena nathi. ungena nathi Akawuqishi. akawuqishi umlilo Lalela. Kunento kimi babundanze ethi sizongena nabo. We're going to enter with Kulo them. nyaka ka In 2025 sizongena 2025, nabo. we will enter with them. Abangene nathi. Let them abangene enter with nathi. us. Noma ngakuthiwa basikhuluma kanjani No abangene matter how much nathi. they gossip Noma about us, ngakuthiwa basiphehlela amazwi amnyama abangene nathi. no matter how much they Ngoba try to hurt lalela, us, into engenza ukuthi sithi abangene nathi ngoba ikhona insika. the reason why I say this Khona is because insika there is a yomuntu. pillar. Ikhona insika uJehova. The pillar which is Ekwazi ukulwa Jehovah, nomuntu, ekwazi ukulwela umuntu. Ngoba who is le- able to fight for us. Lithizwi. The Bible lithizwi, says, lithizwi. Lempo obhekene nayo akusiye yakho. the war you're facing is not Ungayilwi yours. leyo. Don't fight it. Ungayilwi leyo. Don't fight that battle. EkaJehova le. It's Jehovah's battle. Lithi ayibambe insika yendlu. He held on to the pillar of the house. Mayibambe insika yendlu. As he held on to that pillar, Ayizwe ukuthi iqinile. he could feel that it was strong. Ayizwe umuntu kaNkulunkulu ukuthi iqinile lensika. He could feel that this pillar was strong. Lesikhathi iqini insika In abazalwane. its strength, Liyakhula unwele. his hair Kuthiwa grew. izitha zihlokome ngaphandle. Even though the enemies Sithi were uya kanye celebrating. makafe. Say, yes, he's the one who must Kodwa die. kufanele ukufa. Because he deserves to die. Ngizothi mina kuwena. I'm here to declare to Bakhohlwa you yinto eyodwa. just one Ukuthi thing. lesikhathi ubamba insika. As you hold on to that pillar, Unwele liyakhula. Lesikhathi unwele likhula. as your hair grows, Ayabuya amandla akho. your power returns. Ayabuya amandla Your kaSamson. power returns. Ayabuya amandla kaSamson. Samson's Ngibona power uNkulunkulu returns. namhlanje. I see God ubuyisa today amandla akho. bringing back Ngibona your uNkulunkulu power. ubuyisa amandla akho namhlanje. Bringing back your power Ngibona today. uNkulunkulu ekubuyisela amandla He's amasha. bringing back new power today. Wayibamba insika abazalwane. They held on to the pillar. Mayibamba insika. As he held on to the pillar, Athi Nkosi, he said, Lord, sekusho mina kumncwanga kusho yena. Mngwango was saying this. Ngiyamajina umuntu kaNkulunkulu. I can imagine the man of God. Athi Nkosi, He said, Lord, mangingafi ngedwa.
May I not die alone. mangafi ngedwa Let me not die alone. mangafi ngedwa Nkosi Let me not die kodwa alone, mangife Lord. nezitha Let zami me die with my ngoba enemies. mangifa nezitha zami But when I die with my uzoba enemies, umndeni wami uphephile my family will be ngoba safe. lalela kukholo Goliath la There is Goliath ababheka between ukuthi us. makufa wena But when you die, baqanda ngomndeni they wakho will finish kodwa your ngizothi family. mina fana noGoliath Be like Goliath, Goliath, oGoliath mabafa abamelane nempilo yakho who was standing against your life. owayibamba iphila umuntu kaNkulunkulu The man of God held on to the pillar, iphila umuntu kaNkulunkulu walibamba insika, wakhuleka and he prayed. wathi baba Said, Lord, mangafi ngami let me not die with them. mangafi ngami mangafi ngedwa baba Let me not die alone. mangafi ngedwa Let me not die wathi alone. mayibamba iphila As he held on to it, wasizwa isixuku wezinhlokomo ngaphandle he could hear the crowd esinye sithi celebrating, makafe saying he must die. esinye siyacula sishaya amafleti They are showing, kanti bakhohliwe but they've forgotten ukuthi khona into eyenzakalayo that there is something that is happening. liyakhula unwele The hair is makukhula growing. unwele As the hair ukubuya grows, kwamandla the power returns. thiwa ayibambe He held on. mayibambe insika He held on to the athi pillar. mfana Said, sekuyisikhathi sami ke manje it's my time, boy. buyele emumva Go boy back. boy buyele emumva Go boy back, young ngisosho lad. njalo namhlanje ngizothi boy buyele emumva I'm here to declare to Sesifikile isikhathi My sikaJehova Jehovah's time has ukuthi come. ashaye ihlabekisa ngizothi mina empilweni yakho buyele emumva Go back. isikhathi sikaNkulunkulu It's lesi God's time now. isikhathi sikaNkulunkulu It's God's bazalwane time now, brethren. twayibambe insika As he held on to the pillar, mayibambe as he insika held on to that ayidonse pillar, kabili ayidonse he kathathu pulled it twice, 3 bese times, siyabuya sonke stadium and the stadium sithi wohle crashed phezu kwami down on top of everyone. kwakufe izitha zakhe His enemies kufe died. nababekhona Everyone was naye present, afe as well as kodwa he. into eyenzeka la mfundisi What wami happened, my wahamba pastor? nezitha zakhe He left with his ngizothi ke mina enemies. kuweke I'm here to tell mongahambi you, nazo you must not kanti depart with them. asihambe uzibone wena You must see them Zife phambi kwakho die. izitha zakhe Your enemies must die before you. zife phambi kwakho izitha Your zakhe enemies must die in front of you. lo nkulunkulu bazalwane simkhonzayo The God that we serve, brethren, unkulunkulu ongathathi amashansi is a God who doesn't take chances. unkulunkulu ongathathi amashansi He doesn't take chances. unkulunkulu ongathathi amashansi Is a God who does not take chances. why ngisho kanje Why do I sengibala say like this? lithi iBhayibheli The Bible says, uNoah Noah, unkulunkulu wathi Noah God said, Noah, khona imvula enkulu ezayo there's a heavy rain that is coming. mayiza imvula Noah tshela wonke umuntu Tell everyone when the rain comes athathe ongokwakhe angene emkhunjini to take their possessions kodwa and bamba enter into into the eyodwa ark. leNoah masubatshelile abantu Once you have told them, ngikunika nansi instruction now ngumyalezo, penda umkhumbi ngeotayi ukuthi konke okungena ngaphakathi everything that noma enters, ngakuthiwa amanzi ayafika Noah even when the water umkhumbi comes, mawupende ngeotayi azofika amanzi ashaye kwi-otayi angangeni the emkhunjini water will wakho not enter into that ark. uyayizwa lento Are you hearing me, brethren? mawupende umkhumbi ngeotayi When you paint the ark, i-otayi lizowavimba amanzi ukuthi angangeni will phakathi block the emkhunjini water wakho from Noah entering. abatshela abantu Noah kodwa told the kungabikho people, okhombisa but ukumlalela no one kodwa heard babebona him. kodwa ukuthi kwenzakalani But they could ngaleso see what sikhathi. was happening. Kodwa ngimemezela ukuthi namhlanje I'm going to declare that today, akupende impilo yakho ngeotayi leli otayi linguJesu paint your life with Otaya. thatha konke enginakho Mighty Lord. bazalwane Brethren, nangu Jesu here is Jesus. ngizothi kuwena namhlanje I'm here to tell you thatha today, uJesu take Jesus. thatha uJesu Take him. wakukuningi kuthekiwe Mighty Jesus. emehlweni yami ngasikhethela uNkulunkulu wakukuningi kuthekiwe emehlweni yami ngasi uNkulunkulu wakukuningi kodwa futhi kudeki emehlweni yami asikhethela uNkulunkulu wakukuningi kudeki
udekiwe dweni yami asike ayikhetela unku wakokuningi udekiwe emehlweni yami asike ayikhetela wakukuningi wakukuningi udekiwe emehlweni yami asikhethela bamba mzalwane kwakukuningi okwakudekiwe kukuhle emehlweni ethu but ngiyambona uNoah uthi noma kukuhle kudekiwe ezweni but ngizokwenza ngokusho kwakho Nkosi thi uNoah wamlalela uNkulunkulu wathatha yonke into ayinayo wangena phakathi emkhunjini thiwa wafika uzamcolo thiwa mawufika uzamcolo waqala wazamazamisa umkhumbi waqala uzamcolo wazamazamisa izwe kodwa kwatholakala ukuthi uNoah nendlu yakhe bangena phakathi emkhunjini and awusabafica uzamcolo kodwa laba bangamlalelanga uNoah mayikhuluma thiwa baqala imvula kaZamcolo yahamba nabo kodwa lalela into eyayenzeka ngomkhumbi kaNoah sengivale ngifuna ukuthi uyibambe lithi iBhayibheli noma umvula uZamcolo yayinkulu kangakanani thiwa lesikhathi umkhumbi namagaga sefika emkhunjini kaNoah thi umkhumbi kaNoah wawungacwili wawungaziki kodwa lesikhathi umkhumbi kaNoah ushawa imvula ushawa amagagasi thiwa kwakubonakala umkhumbi kaNoah uphakama ngamandla so ngizomemezela namhlanje sizothi inkosi iphakama ngamandla noma sikhona inkinga noma sikhona ilingo kodwa inkosi iphakama ngamandla bakhona nabasho njalo namhlanje abathi inkosi iphakama ngamandla phakama namandla nansi message yami la ikhona ukuthi inkosi iphakama ngamandla empilweni yakho angisazi isimo sakho and angiyazi ingxaki obhekene nayo but sizomemezela into eyodwa ukuthi usekhona uJesu uJesu usasindisa and uJesu useyinkosi bazalwane and uJesu usabuya elogcina bazalwane asikholweni uNkulunkulu uyithintile umpostoli namhlanje le ndaba wathi asikholweni uNkulunkulu bazalwane khona uNkulunkulu ukhona uNkulunkulu and uNkulunkulu uyaphila uthi ohlabelela kahle umbona phi wena uthi ngimbona lapha kimi ihlanza inhliziyo yami bazalwane asimkhonzi ngoba enzile noma simkhonzi noma mhlambe siprovidile umusa kaNkulunkulu bazalwane umile nje uNkulunkulu uNkulunkulu enzile uNkulunkulu ongenzanga kodwa lokho uNkulunkulu nje lokho uNkulunkulu uNkulunkulu bakhabe umshintshi and akashintshwa nayi status uNkulunkulu ongenayo reference lo simkhonzayo awukwazi ukumchaza ukuthi ngoba uNkulunkulu engeke ngambone ngiphi imali ukuphila akakuphanga uNkulunkulu ukuprovide la ka provide nguNkulunkulu because uNkulunkulu obonelelayo la po babe zaba anye ungiswena lapho babeza la oh babe ubabiza abanye awungizwe lapho babiza abanye la ubabiza awungizwe
ubabiza abanye la ubabiza awungizwe bazalwane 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 sizosho lokho nje ukuthi la uNkulunkulu ababiza abanye makakuzwe nawe makawuphendule umkhuleko wakho makawuphendule umkhuleko wakho ngiyafisa abazalwane sesivala ukuthi mhlambe ngabe ukhona yini othe Nkosi ngithe ngisahamba endleleni ngikholwa ngikhonza sathi masahamba endleleni sashayeka sithe mashayeka uNkulunkulu ngagcina sengibona sengathi awukho ngoba izolo ngithe mfundisi wami mangwenye inkonzo uqhamuka umfana uthi mfundisi njengoba ungibona nami ngiyistudent ngiyafunda kodwa nami benguyi-worship team ngithandaza njengabo laba ngihlabelela njengabo laba kodwa ngithe ngisahamba endleleni ngashayeka wathi mfundisi ngishayekile ngishayeke ngalendlela yokuthi angisakwazi ngisho ukuthandaza angisakwazi ngisho ukuhlabelela ngambuza ngathi ukushiso yini lokho bhuti wathi mfundisi ngali ngiyazwa into eyodwa ukuthi ngangena ensindisweni ngingakayi experience into zomhlaba ngathi mangifika ensindisweni zaqala zangishaya izinto ngathi mina bhuti Yesu ushayekile mfowethu kodwa kushayekeni kwakho ngitshela into eyodwa ke manje ukuthi uNkulunkulu usaseyinkosi and uNkulunkulu usasindisa and uNkulunkulu usasekhona namanje usengabuyela ubuyele uNkulunkulu lithi icule sasihlabelele ekhaya eldaya lithi buya mntanami uze kimi lithi thatha indlela yami lithi buya uze kimi sona manje bazalwane ngiyambona uNkulunkulu uphakamisa isandla uthi buya uze kimi thatha indlela yami sethizwa izwi lomkhululi ekubiza ethi ubuya mntanami buya uze kimi bazalwane basemhlathuzi ngizosho njalo namhlanje ukuthi buya uze uNkulunkulu yebo Nkosi sikukhonzile yebo Nkosi sike sakudumisa and besazi ukuthi sihamba nawe kodwa sithe masahamba nawe sashayeka endleleni sithe masashayekile endleleni sangabuya sangeza kuwe ngoba lithi uthi obhala kahle uthi akusikho Nkosi ukuthi sesikubambile okanye sesiphelelisiwe bazalwane asikapheleliswa and siyamdinga uNkulunkulu namanje makhona othi mfundisi sengihambile le ndlela yokukholwa kodwa ngithe mangisayihamba le ndlela yokukholwa ngeze ngathi ngiyashotha ngeze ngathi angiphelelisiwe siphakamisa isandla sakho it's not about ukuthi awusindisiwe usindisiwe umntwana kaNkulunkulu kodwa uthe mawusahamba washayeka wathi mawushayeka endleleni ngabona ukuthi uNkulunkulu usengishiyile kodwa nangu namhlanje uNkulunkulu usamile usathi buya mntanami uze kimi ukushayeka ke kwabazalwane nathi siyashayeka nami ngiyashayeka
Kodwa abazalwane, masalokhu sisalokhu sisakhuleka sizindlala uNkulunkulu sisabuyela uNkulunkulu. uNkulunkulu usazosinikeza forgiveness. Usamile uNkulunkulu noxolo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu noma athiwa zibomvu kanjani. Kodwa maniza kuye mina ngiyakuyithethelela ngihlanze sibe njengegazi. Mhlawumbe umuntu uzothi ayi mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngaya kumjaji noma ngeke kumncwaba. Isibethe ukuthi mhlawumbe ngeke kumpostoli. Into umshengu ekuye ikithi nathi. And thank you so much bazalwane kulabazalwane abakwazi ukuthi behloniphe uma ubaba uShabalala lethu umethina. Ngoba siyawathola kwabanye ama complain. Abanye bathi hayi thina simfuna umncwango. Thina sifunela ufather so and so, umfundisi so and so. Sifunela umfundisi usibani bandla, sifunela umfundisi uNdabandaba. Thina sizwela umfundisi uKiwa, thina sizwela umfundisi uMJ. Bazalwane. Isikhathi siphelile. And uNkulunkulu uyabuya. Sesiphelile isikhathi bazalwane ukuthi uzubani. Kodwa into esesiyifuna sifuna izwi manje. uNkulunkulu manje usefuna nje abezwe izwi lakhe. Balenze. Umpostoli uyithintile lento namhlanje. Wathi uNkulunkulu ufuna benze izwi lakhe balenze. Ngisho njalo ke nakuwe. Phakama sihlobo sami uze ngaphambili. Sizokuthandaza nawe. Othi mfundisi nami ngishayekile ngufakazi. Cela ukuthi ukhuleke nami. Ifuna leso simo sukuma uze phambili. Sithandaze nawe. Ifakhona omunye savulekile ithuba abazalwane. Savulekile ithuba. Savulekile ithuba. Yes, Lord. Ngiphakamisela amehlo wami ezindabeni. Ngiphakamisela amehlo wami Phakamisela amehlo wami amehlo wami usizo lwami Nkosi yami luvela kuphi na luvela usizo lwami ke usizo lwami ke luvela kuphi luvela owenzile sulu kanye nomhlaba Jehova le malusi wami owenzile sulu nomhlaba ke nomhlaba ke Jehova lo for the last time usizo lwami ke usizo lwami ke luvela kuphi
Baba ke Jehova Baba ke Ngiyakunika futhi ithuba lokugcina. Yebo asenzanga kahle phambi kaNkulunkulu. It's not about ukuthi mhlambe si perfect noma mhlambe singcono. Singabantwana bakaNkulunkulu sindisiwe. Kodwa Nkosi sishayekile endleleni yokukhona. Nanti ithuba lisavulekile. Usengangena nawe. Ngiyakubiza nawe. Usengeza. Ungasali. Mfundisi. Ngicela uthandaze nami umuntu kaNkulunkulu. Ngicela uthandaze nami umuntu kaNkulunkulu. Ngishayekile mfundisi. Ngishayekile. Ngiyalivula ithuba. Mhlawumbe uhleli phansi uno guilty. Omunye mhlawumbe uno guilty wento kade yenza izolo. Noma mhlawumbe into akayikhuluma. Kodwa woza. Woza mntaka baba. Woza. Nanti ithuba. Ngabe bikho ke. Oh salayo. Mhlaba ngcwele. Awodwa Nkosi yami. Ngabe bikho ke ngabe bikho ke. Oh salayo ke. Habibi koge, habibi koge. O salayo ge, laba ngwele. Lapingo sige, lapingo sige. Evala yoge, lava for the last time. Nga baby ko nga bibi ko osa la yoge, lava ngwele. Sesiyothandaza. Sesiyothandaza. Sizothandaza abazalwane. Sizothandaza. Mhlambe khona nabasemakhaya bazoyithola le video. Nakubo sisho njalo. Ukuthi mhlobo wami ushayekile endleleni yokukhona. Simileke siyakubiza. Sithi ngena nawe. Nanti ithuba. Usekhona uNkulunkulu. And uNkulunkulu usasindisa. And uNkulunkulu usayithethelela izono zomuntu. Cela ukuthi siphakamise izandla zethu. Siphakamise sonke. Siphakamisele uNkulunkulu. Sengizothandaza. Ngikhuleke. Ngibabeke izandla labazalwane. Ngiphinde nginibeke nani izandla abazalwane. uNkulunkulu makabe nomusa kini. uNkulunkulu makabe nomusa kini. Izama nje. Izama nje. Ivuselelo. Izama nje. Izama nje. Izama nje. Enguliyeza. Izama nje. Izama nje. Awodwa abafoti izama nje. Ivuselele enkulu. Ivuselele enkulu yeza.
nanti ifa lakho, namba abantwana bakho. Size kuloyo uNkulunkulu namhlanje mina owanqoba ukufa, owavuka kwabafileyo, lo walala endaweni engcole-ngcoleyo. Size kuwena ke uNkulunkulu, nampa abantwana bakho Baba, nanti ifa lakho. uNkulunkulu wethu omuhle, siyazi ukuthi uNkulunkulu ongayekelelani, uNkulunkulu ongavuma ukuba unyawo lwethu lushelele. Baba sishayekile, sishayekile uNkulunkulu. Baba sishayekile, Baba sishayekile, sishayekile uNkulunkulu. Kodwa wena uNkulunkulu ongenayo injabiso, uNkulunkulu ongenayo inkohliso, uNkulunkulu oyebo, uNkulunkulu amen, uNkulunkulu ohamba nomuntu, uNkulunkulu ongamyekelela umuntu. Baba lithi izwi lakho konke okudliwe isikhonyana Baba kuyabuyisela. Lithi izwi lakho Nkosi babheka phezulu, ubuso babo Baba bakhanda. Size uweke uNkulunkulu namhlanje mina, siyathandaza Nkosi, yenza umusa uNkulunkulu. Baba yenza umusa Jehova, yenza umusa mdala kuneyinsuku, yenza umusa uNkulunkulu ophilayo. Baba yenza ufefe, uNkulunkulu yenza umusa. Hlanza inhliziyo zethu Baba. Baba sithethelela amacala ethu, Baba sithethelela amaphutha ethu. uNkulunkulu ongenayo inkohliso, sibuyela kuwena ke Nkosi namhlanje mina. Baba siyathandaza, Baba siyakholwa. Lithi izwi lakho Baba ungenzeki kubantu, kuwena Jehova kuyenzeka. Baba linjalo ke izwi lakho Nkosi, likhaliphile lingamandla likuphila kithi. Baba linjengenkembe sikanhlangothi zombili. Baba ukukhuluma kwezwi lakho akufani nokukhuluma kwabantu. Baba ukhulumile ngokwezwi lakho, Baba ukhulume kahle mdala kuneyinsuku. Baba izwi lakho lithi malehla ke kulesi sikhathi sanamhlanje mina, lehlele emhlabathini ovundileyo, lehlele inhliziyweni ezivumayo. Baba thambisa inhliziyo zethu, Baba thambisa inhliziyo zethu. Baba silambele wena Jehova, silambele wena uNkulunkulu wethu, silambele wena themba lethu. Baba sinayo enye inkosi. Baba siyathandaza namhlanje mina, namba abantwana bakho uNkulunkulu wethu omuhle. Baba sengiyababeka Nkosi izandla. Lithi izwi lakho Baba soshumayela bese sibabeka izandla egameni lakho, ukuze umsebenzi wakho Baba upheleliswe. Jehova, thethelela namba abantwana bakho Nkosi, bashayekile mdala kuneyinsuku. Yenza umusa moya ongcwele Baba, mababuyela kuwena uNkulunkulu wethu omuhle, in Jesus mighty name. uNkulunkulu omusa makakuphi intethelelo, uNkulunkulu wethu omusa makahawukele, in Jesus mighty name. Amen and amen. uNkulunkulu wethu omusa makakuphi intethelelo, uNkulunkulu wethu omusa makahawukele, in Jesus mighty name. Amen and amen. uNkulunkulu wethu omusa makakuphi intethelelo, uNkulunkulu wethu omusa makakuthethelele, in Jesus mighty name. Amen. uNkulunkulu wethu omusa makakuphi intethelelo, uNkulunkulu wethu omusa makakuthethelele, in Jesus mighty name. Amen. uNkulunkulu wethu omusa makakuphi intethelelo, uNkulunkulu wethu omusa makahawukele, in Jesus mighty name. uNkulunkulu wethu omusa makakuphi intethelelo, uNkulunkulu wethu omusa makahawukele, in Jesus mighty name. uNkulunkulu wethu omusa makakuphi intethelelo, uNkulunkulu wethu omusa makahawukele, in Jesus mighty name. Amen. Ibandla lonke lingaphakama lime ngeenyawo.
abasiza ngokusithathela umnikelo bazalwane baphuthume beze ngaphambili bezosithathela umnikelo sisamile nje ngeenyawo zethu bazalwane nginama announcement ambala engiwaphathiswa umpostoli bazalwane wathi ngimcelele kakhulu ukuthi this coming Friday inkonzo yethu ka 6 to 6 yokugcina before iPassover izoba la emhlathuze bazalwane so siyacela ukuthi siphumeni ngomningi sonke siyilungiselele sivule inhliziyo zethu and then okunye umpostoli ucelile ukuthi before sibe nenkonzo ka 6 to 6 uyacela ukuthi sonke sibe nenkonzo ye prayer and fasting so sizoqala ukungena ku fasting yethu bazalwane ka 3 days usho kanjalo umpostoli kodwa ke ngicabanga ukuthi siqale nekusasa bazalwane size sizo breaker after inkonzo ka 6 to 6 ya Friday so sonke kusasa bazalwane siqala ifasting yethu and then enye into umpostoli ayicelile bazalwane ucelile kakhulu ukuthi azizameni ukuthi sihleleni transport sihambeni next week siye eThekwini bazalwane for inkonzo yethu yephasika singashaya kakhulu ihlombe bazalwane sibonga uNkulunkulu siyabonga kubo bonke abaqala ukufika la ekhaya abasivakashele sengathi bengazizwa nje bemukelekile bazalwane basekhaya ngiyacela ukuthi sisazoza sizonikela nje ngathi singaxhawula ababili abathathu sikhomisana nothando endlini kaNkulunkulu uthi wenze kahle wafika amakhelwane